Ya bafowethu, bengizibuza ukuthi uMphakelumthakathi ethi abantu bokufika banemithondo engangobhanana engoshavula, uyibonaphi? Kodwa manje sengifuna ukukwazi kunakho konke ukuthi umkakhe lo wangaphandle yini nenkomo engakanani? Sengifuna ukwazi ukuthi umfazi kaPhakelumthakathi lo wangaphandle unenkomo enjani? Ani sesikhuluma ngobunqunu. Enye into okuzomele niyiyeke nina ilento yokuhlukumeza abantu besifazane. Yonke into eyenzakalayo ezweni senisola abantu besifazane. Abantu besifazane yibona abayenza ukuthi, ibona abaletha, yibona abadala ubugebengu kwasha kwacima. Bafowethu, iyekeni leyo nto. Umuntu uma efuna ukulungisa izwe akazilungisele izwe ngamandla akubo. Niyeke ukusola abantu abangenawo amandla okuzilwela nokuzikhulumela. Nenza ngazuthi nina inkomo lezi enizidlayo ezaseMsinga nakaNongoma kuphela. Niyalala nani nabantu bokufika mani. Niyanginyanyisa. Ngithi mina uPhakelumthakathi akasichazele ukuthi umfazi wakhe unenkomo engakanani. Nenza ngathi nihlaba eThekwini kuphela. Nansi into omele isebenze. Sebenzisa lento uma uzokhuluma phambi kwabantu.